Shuthi ke last year ngathola i-invitation ebuya kuntombazane ebizwa ngoMusa. Yathi icela ngize isebenza ku-YFM eRadburn. Icela uzongi-interview, senza yonke into, senze appointment nayo yonke into. Ukuthi njengoba kade udlule ekuthwaseni usulapha abantu bengakami ukulapha abantu last year. I think unyaka ubusaqala. Yeah. So bacela ukuthi no, sicela uze uzokwenza interview. Njengoba manje udayisa izindlu, ubhala incwadi, uzama ne-restaurant, wenza zonke lezi zinto. Uzama amabhizinisi ngapha, ubhala incwadi ngapha kwi-real estate, kanti ngapho lapha abantu. So sifuna ukwazi kabanzi ngohambo lwakho. Hayi-ke nami-ke ngithatheleke phezulu, ngijabule, ngibonge, sifinalize yonke into. Kwakuzoba Wednesday morning if I'm not mistaken. Makufika Wednesday umuntu akekho ndawo, akatholakali ndawo. Ngibatshelile abantu no nilalele i-YFM ngelanga lokuthi uzobe ngisemsakazweni. Ngiyafaka na status sami. Semsakazweni ngelanga lokuthi. Kufike before lelo langa ngicabanga ngithi no man, akwazi ukuthi ungaba ne-appointment nomuntu akaze a-check, akaze a-confirm, akaze asho lutho. Wednesday morning ngelanga le-interview ngimbuza athe useqoshiwe lapha e-YFM. Ayisigcinane kanjalo. Okay. So-ke lapho athi okay, kudlule mhlambe 2 weeks or 3 weeks abuye athi no manje sengifunela i-podcast yakho kuSkhotheni. Qala ngize same concept siyodiscussa ukusebenza kwami kanzima, ukuyikhandla kwami, ukuyimisela kwami, uhambo lwami njengomelaphi ukuthi kuhamba kanjani. Yabo. Hayi, lungileke fike kube nale nkulumo futhi ukuthi no bazongipromothela nencwadi yami. They will promote my book. Ngizokhokhela ugogo Skhotheni u30,000 rand, but ke ngingafika no15,000 rand cash nguphethe ngelanga le interview ngoba kuyaphuthuma. Uzodinga akafuna ukuthi kulokuthiwe uzoyi-withdraw or akalinde insuku engaka. Angifike nayo ucash u15k, then ke uzokwenza sure ukuthi uyayi-broadcaster i-interview bese ke ngelanga elilandelayo or ngeviki elilandelayo ngiqedele i-balance u15k omunye. Hayi kwenzeke kanjalo. Mangifika lapha ngiyafika ngiyahlala kumnandi. I think ngamfica futhi lapha kule ndaba recordela kuyona enzi live. Ngake ngavela kuleyo live kodwa azange ilokho nje, azange isapublishwa leyo interview ngoba kwaba khona ungaboni ngasolinye. Kodwa uma uthanda ama lives agogo Skhotheni uzongikhumbula ngigqoke i-top pink lapha ya, ngifake i-Brazilian hair end u30 inch. Ngafika lapha ya ekwi-live ngangena wathi naku umkhulu Ndlondlo, yabo engibiza ngegama lami leli lesintu lokulapha. Nangu umkhulu Ndlondlo, hayi sihaganye lapha kwamnandi, siphawuthe sikhisane. Ngiyakhumbula ngalelo langa ngoba phela nami ngijabulela ukuhlangana nalentokazi le ethandekayo enhle. Ayinhle intokazi, iyathandeka futhi. Sihlale futhi siqale kahle interview. Indaba yonakalaphi? Indaba yonakala ngokuthi mase ngiqala ngibuzwa aloke ngibuza ukuthi awuphuza, hayi awuphuza, kuthiwa uphuza ubhiya lapha ngowenza le interview. Ngithi hayi mina ngiphuza vele. Athi hayi bokusukela nini? Ngihleke nawe nami ngibuze kusula nini wena uthi ubumfundisi. Uyabo sihleke leyo nto ukuthi hayi engibuze nokuthi ngicabanga ngalo omunye ngeke ngisho igama lakhe ukuthi uyisangoma sangempela. Ngithi ngeke ngikwazi ukuthi ngiphendule lo mbuzo because mina ngazi ukuthi ama criteria ukuthi umuntu nabantu bakubo abangempela nangebona abangempela kuhamba kanjani. Yabo indaba isuka sengibuzwa ngezinto zabafana ke manje nemjolo nani hawu. Ngithi hayi ngeke ngikwazi ukukhuluma ngalezo zinto mina. Yabo asethi okay asikhulume
ngawe ke ne-calling yakho waqala kanjani ngithi nalapho ngeke ngikwazi ukukhuluma ngalezo zinto because my spiritual journey is very sacred. Ngeke ngikwazi ukukhuluma ngayo. Adinwa intokazi yathelwa ngamanzi intokazi. Masithukuthele kanjalo ke sithi hayi kushuthi ke le interview ayikho phela bese ngithi nami kushuthi masingezokhuluma ngezinto ebezivumelene ngazo ukuthi sokhuluma ngazo kushuthi phela ayikho ngempela interview athi ngizobhora abantu ngizokhuluma ngemfundiso o ukufundisa abantu okuxoxela abantu ngeincwadi namabhizinisi nokudayiswa kwezindlu athi abantu bazobhoreka abantu bafuna action bafuna idrama how at whose expense yabo hayi ngithi mina no angihambi ngalowo mzila loyo yabo bese kushuthi ayikho ke le interview ngithi kushuthi ayikho ke le interview yabo kushuthi ayikho ngempela hayi ngithatha ngokuthi ke ngibone sediniwe ke sequdule ngithi musa phela ukudina okwazi ukuthi udina ngithi manje sibadala siyakhulumisana sicabana siyavumelana ukuthi asiboni ngokufana asivumelani ngembono angeke sikwazi ukuthi interview iwe khona uyasho now because wena unalama expectations nami nginalama expectations so kusho ukuthi into yethu ayilungi so sihlukana kahle nje akudinga ukuthi size siqwebhane or sixabane athi angidiniwe ngithi okay hayi sekumele ngilindeke manje uguy lo wayengidrophile nga requesta futhi ngathi no akube double trip ayo sekumele suke sentini lapha ezela endlini yabo sekumele ngimlinde seku awkward ke manje ngihleli le endlini sengicela namanzi angisanqishwa angisanika umusa uyangishalazela manje lo ngilethile uyabo sekuthiwa ngilindele ngaphandle yabo nje sonke leso siphithiphithi sekuthiwa ngilindele ngaphandle manje sengikhishiswa nje yokomkhanqala nalendlini hawu kuxatshenwe yingoba phela sibadala sonke ngeke ngikwazi ukuthi enene ngenza izinto engazuthi ngiseyingane ngihambe ngenza izinto nje ngicabanga ukuthi njoba naye ngimrespectile ukuthi ngeke kwazi ukuthi enze interview nami ngang expect ukuthi I respect ukuthi ke okay yabo senginiswe eminyango kuyangena la kuyashintshwana ngenwa nabanye sekuyishift yabanye sekuyisession yabanye bazongena hayi ngilinde phandle nomusa setha why ngithi what do you mean why manje ungasayenzi ngithi no awuthembekanga ngimina awushongo ukuthi kwenziwani la yabo mina I'm not about life yokuthi lana ngizozenza ihlaya ezweni ngizokwenza amahlaya ngizokhuluma ngabafana ngizokhuluma ngemjolo ngizokhuluma ngamadrama ngizokwenza idrama nani yabo bese thi kumusa okay ngiyaxolisa ngithi manje sengicishela namanzi kahle musa namphela nami ngisicashala salana yabo I understand naye futhi ngim-understand ukuthi une-pressure ama-bills I think nomntwana wakhe shame wayesakhona ngaleso sikhathi sesibhedlela uyabona nalento yokuba ne-fame kodwa imali mhlawumbe ungenayo ingakufakela i-pressure naye ngoba fanele uma u-famous kuba ngathi i-lifestyle yakhe ingamesha udumo lwakho kodwa ke it's not always the case so kunzima ke nga-understand zonke lezo zinto engayi-understandanga nje leyo ukuthi manje kube ngathi kuyaliwa mesingaboni ngasolinye bese ke ngicela le mali nayi indaba ke ile mali engasabuyi nangalesa sikhathi nga-understand ukuthi mhlawumbe ngoba usaneyinkinga kuze kubi manje angiyitholi back ngoba phela naleyo ncwadi yamiswa akapublish yagcina imile kanjalo umusa naye akasayingeni umusa lo untombazane lo oyibiza ngoproducer wayo i-podcast angazi event and chill or eventing or what ngangayazi naleyo podcast kwathiwa uyibukanga ngathi angiyibukanga angiyazi mina kwathiwa uyazi ni content yethu ngathi content yenu angiyazi mina ngazi into ongitshelewe iyona ukuthi ungibizela iyona kodwa nje mangingathola leyo mali kona ongangijabulisa kakhulu wahleka lapho umonde wahleka ukufa kabi kuthiwa interview ayisaqhube wathi interview emfishane kanje wabephela insini yabo uhamba untanta nje ukuthanda nezinto uhamba uhleka uyingane nje ayingane phela lezi kodwa ke mangathola nje ukuthi kubuye leyo mali ngingathokoza kakhulu nakhona ngisabuza ngemali lapho ngaphendula ngabhekiswa le yabo nje unayo unani ukukhuluma noma kanjani nabantu yena noma emuhleke